Mocha Love Channel 157 ngwana wa Tshwenya isesikhaleni Beleganten Bramfisher sizohlangana no Mamzanele unenkinga yomntwana wakhe onguthando iSpringbok lo mntwana masithi Friday akabuye ekhaya we are misbehave akanze umsebenzi asendlini but let me not give out the whole story sihlangana naye ke namhlanje uzosichazisela ukuthi kwenzakalani and then sibone ukuthi siphuma kanjani Vandag. Let's hope for the best. Yithi-ke laba esishintsha isizwe Operation Teka Inkwaso Ghetto Professor Chipima Orange Kingman Namune Fruit and Veg Boss or General Potaski. Follow me. Igama lami nguzanile Ngubane. The reason ngibhalile umngane waThwenya umntana uyahlupha. Abuye ebusuku mamthethisa umntana odelelayo yadelela kakhulu. Mamthethisa uyabona ukuthi nje ukuphendulwa kwakhe umntana ongakushaya futhi. Sanibonani mama. Yebo njani? Ninjani? Siyaphila. Siyaphila nathi. Umamzanele lo angithi? Okay. Siphuma ku Mocha Love Channel 157 ngwana waThwenya. Yebo. Usibizile mama. Yebo ngibizile. Angithi? And ngiyazi ukuthi usibizele inkinga yomntwana. Ngoba sisebenza ngabantwana. Yithi silungisa isizwe. Abantwana bethu balahlekile. So manje siyalungisa. Okay, singahlala kuphi? Usixoxele kahle ukuthi kwenzakalani. Asibone. Alright Sizanele. Yebo. Ungasithatha usibeke ukuthi what's the problem? Njengoba ngibuzile namhlanje Mocha Love ingwana waThwenya. Ngihlupha umntana wami uThando firstborn. How old? Na 16 uthela 16 December. So uyakhula man. 16. Mama 16 December. Okay. Umntana ohluphayo kakhulu uyaguva hamba nabafana ebusuku akabuye ekhaya umntana odelelayo kakhulu uchiki futhi because noma ukhuluma naye uthi uyamkhuza uvela kuchiki uyahamba ahlale njoba kuyi Friday njoba kuzoba kuyi Friday ambile Friday Saturday Sunday uya Monday sekaya kuphi esikolweni I last year ke kwaba wes uDecember wonke nje asimazi uyaphuza babhema intsangu bayifake kuhabli noma buye esikoleni naka yenza umsebenzi wasendlini ubuya nje umntana ojahile hlala sheshile ufika akhumule agijime ahambe abuye ngabo 10 latest yakhe u10 during the week weekend akabuyi total bajwana abanye abafana abale phezulu bafana abadenjakazi abasatshwa yonke Bramfisher bona abasabi babaleke last nomunye mama omngane wakhe kwaze kwabizwa amaphoyisa ukuthi balandwe lapho eDemp yabo leyo babathola amaphoyisa bathola kugcwele kwindawo nje engikho right amaphoyisa angena abuya leso wasitsho ukuthi bazali le ndawo sathe ku abantwana benu ayikho right asayenza grade 8 lapho hayi sitshela ukuthi hayi uzochange ngoba bashayiwe amaphoyisa abashayile abadisciplina asitshela ukuthi uzochange waba wes esikoleni akahluphi maka uyahlupha ngoba bamsuspend uyadoja umntana odojayo nini bebamtholile lenzansi nabangani bakhe baphuma ngathi yesikuba esikoleni kanti bahleli bagcwele kulowo mkhukhu loyo umphanisha kanjani mangimphanisha mina angimthengela impahla angimkhirisi ipunishment yami leyo ngithi ngiyamphanisha ngelanga la bese sidine khona samshaya imnosisi wami sathi samshaya kwafana father fika ikhona ayingithi khona ngoba ubabakhe akamazi akamkhulisanga ubabakhe Maria phila mangizwa ngabantu bathi washona ubabakhe uthanda akamazi ubabakhe uyakhuluma ngaye because mawumchika mina ngifuna ubabami ngisena kubabami sithi ubabakho nguphi ngoba bakhona akaza ukukhulisa and bathi ubabakho washona kudala yini into wrong eniyenzayo kuye mhlambe mawucabanga makufika inkathi zokuthethisa singabazali asikho perfect yini nje mawucabanga maybe
oyicontributayo kulesimo lesi maybe akuso mangimthethisa yeah ngiyamthethisa kakhulu ngikhuluma amagama amabi yabo ngitshela ukuthi uyabheda abafana abadlala ngawe nilala nabafana ngimthethisa ngikhulume lezo zinto lezo nami sengikhulumisa ngoba ngikwatile mangabe buye ebusuku la ebuya la endaweni zakho ufike enze njani nje behavior yakhe mayifika awusuka adawele into ayibhemayo ambone mhle ukuthi udakiwe afike adle mawuthi thanda ubuyaphi athula asomntana ukuphendula kakhulu uvela ayithule nama ungathi umbuza kakhulu yamdina uyathula ayithulele so nami ngcina sengimyekela awukwazi uzame nje wena ukumtshela mayefika la ukuthi ibuyela la ukubuya khona ngeke ngamtshela kayiwani ngathi buyela lapho uphuma khona ufuna ukuthi uzoyenzani wabuyela lapho uma khona ukuphi uthando manje usesikolweni okay asimmeleni abuye esikoleni okay ngoba size ngaye Mama kunjani? Ephila. Once again. Yeah. Mtshela uthando ukuthi wayesila. Thando. Uyazi ukuthi ngithi wayesila. Ngoba umntana ongalaleli uyangihlupha, uyadelela, awulala ekhaya. Uyenza zonke lezi zinto ezisinaka sebusuku. Ubuye ekseni, sometimes ungabuyi. Uma ufika la endini, masikubuza usidelele, usiphendule uthanda ngakhona. So ngidecide ukubiza iMoja Love ingwana wathwenye ukuthi izokusiza ngoba ngifuna ukuthi umntana oright kama nami uthando isibongo sami kwangubane abaningi bangaze ngoSpotlight oyisuper uma mama kangitshela ukuthi waye abiza ingwana wathwenye ufuna ngibe like umuntu ongcono ungifisela izinto ezinhle tshela isifiso sakho ukuthi ufisa ukuthi kwenzakaleni ngaye ngifisa change isifiso sami ukuthi uchange ofana nabanye abantwana ulalele ukwazi ukuyithanda nawe uhloniphe uye esikolweni uqede isikolo uyeke le ndaba yakho khamba ebusuku uyokuphuza ukuhamba nabafana ebusuku ubuye ushayiwe namanje ushayiwe uyazibona ukuthi unjani ebusweni ubuya kuphi namhlanje bengihleli nabangani mawo angithi siphume esikoleni yiko ngokubuza ukuthi ubuya kuphi bengaya ngesikolweni andene esikoleni bathi bongayanga manje wena ugcoka uniform uyaphuma la endlini wenza ngathi uya esikolweni kanti awuye esikolweni uzimiseleni ngempilo yakho uzimisela ukuqeda isikolo manje usiqeda kanjani mangaya esikolweni bengaya ngafuthule ngihlupha ngokuhamba ebusuku angihamba ebusuku ngokulala amalundi umama ngimphendule kabi angimphendule kabi mama why uziphethe ngalendlela leyo uziphatha ngayo yini inkinga what's the problem uyini ekudlayo silutho kwenzakala ntombazana ekhuluma nathi yini inkinga yakho inkinga why uhamba ebusuku singihleli nabangani mama suhle labangani bakho kuphi Durban Deep Durban Deep Durban Deep kunani Durban Deep lena engekho la anginabangani ngapha awunabangani la usuke uyofuna abangani Durban Deep bahlala Durban Deep so manje wena mangabe uyobona abangani ulala khona Durban Deep siyahlala sibheme siphuze siyojiva because almost like isikhathini esiningi mina nabangani bami bala phase 4 sinabangani Durban Deep so yithi hlezi like siya kubo bona banokuza ngapha ne mara angithanda ukuhlala ekhasi lami uhamba Friday ubuya Monday cha umama kusho njalo phela mama amanga samanga uqinisa uyalazi nawe mama Friday ngingabuyi Friday Saturday Sunday ngingabuyi neSunday leyo nongabuyi ngingabuyi nje ngaveli ungaveli mama unamaphosisi maphi December bakwenzakalani bengibuya kodwa December shuthi nginamama ulemazwa yini ebusweni uwile ngobuso kanjani bawutakiwe
uphuzane kwisa ngobuso awuboni ukuthi sign yokuthi alcohol is not good for you kuze ngibe kanje ebusweni besiphuzile mara bengadakanga kakhulu ukukhuluma amaqiniso angazi yini into engiluzisa ibalance bengihlele kule nto yokuncika yesofa then ngaziwela nje phansi ngaziwela akekho umuntu ongishayile or something ubheme insango awubhemi ihoka pipe yebo ufakani ngaphakathi so why uzibothoza bona usune icrash endlula umama wakho omdala kunawe akana icrash mawucabanga ukuthi uzosuthi kule age kamama wakho uzobunjani mawucabanga nje ke wena mawusibheka nje sibukweni ubheka umama wakho usitshela ukuthi uzobunjani wena kwi age kamama wakho yini ke ni benefitayo le Durban Deep yini le nengcono nje okwenza ukuthi mawuyele ubuye uyiphethe ubuya yini osukungcono ngayo mawubuya khona akukho but still uyaya khona akukho uhlanyiswa i-stage you are suffering from adolescent stage 16 years i-sweet 16 buyaphela ku-sweet 16 sifike eDurban Deep siyolanda abanye abangani bethu or sibathole eflatini during like njoba during the week so then ngama Fridays sihlanganise yokuphuza ke then ke sihlale indoors Friday ube cross night so manje uyafisa ukushintsha kule mpilo yiyo noma wena uyayithanda you are enjoying the stage uyafisa but the way smile ngakhona man you don't show remorse wena nje ucela ukudlala wena ubona nje abantu abazodlala la cha athi sike simnika ichance akhulume yeah akake sichazela ukuthi uma uthi wena uyafisa ukushintsha uzoyishintsha kanjani lezi indlela zakho zokuya eDurban Deep awuchaza wena ngisaya eDurban Deep from name from today so uyakhona ukubalansa indaba yokujola nokufunda konke kanye nokubhema nokuphuza zonke lezi zinto ziku ucabanga ukuthi wena uzoba yini uphinde ungalala endlini zonke lezi zinto lezi zenziwa uwe ucabanga ukuthi khona into akayenzi nomsebenzi wesikole uthwala incwadi ufukuzela nencwadi uyahamba namhlanje awina sesikolweni uthi wenzani mawusitshena wena wenza grade bani 10 16 ukumele ngabe wenza grade 11 esikolweni ukuze ngifeile kunamathembu bengazinikeza isikhathi esiningi ukuthi ngihlale phansi ngibheke incwadi zami njalo mangifika ngicabangela ukubhema mina neDurban Deep nabangani bami yeah siyangena ku program but before we enter that session angitshele ukuthi uzimisele ngokuthi wena uchange kanjani yini into ozoyichinja from today masamba thina asihlale la silale la thina masamba la life goes on nathi sophusha impilo zethu siyobona abanye abafana nawe give me a promise ukuthi uzobe wenzani uzobe ngifunda yeah and ukufunda khumbula ne awufundeli thina or mamakho isifiso sami ngifuna ukubona umntana olalelayo ayokudelela ayokuhamba ebusuku afokhathe esikolweni azaqeda isikole afana nabanye abantwana asi qoba amateki mntana Thando ozana amateki uready sila maradla amateki lana ngeke aphume ngoba ngazi phela mhlambe ngaphuma awenze so ngibona ukuthi lamateki ngeke aphume uthi so njengami ufuna shayite ijive yase Durban Deep City so yes bheka le phezulu yes ijive yase Durban Deep le ne angithi nenze nje Durban Deep awuqali awungilingi wos awuqali nje udlale ngami angidlali phela la uyabona ukuthi ngenze njani
Yeah. Yenza so. Yenza so. Phakama. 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 Phansi. Phakama. 1. Up and down. Phansi. 1, 2, 3, 4, 5. Sangilimazi. Akusheshe. Shesha. Wos. Super. Wos. Down number 1. Wos. Down number 2. Down number 3. Sila. Down number 3. Sima kanje mina nawe. Felizono sakho. Wos. Yeah. Wos. Zandla zombili kanje. Zandla kanje. Ya la kufuneka 5 round. Asiguqi ngamadolo izandla so. Yes. So 1 2 3 siqala phansi. Siqala phansi wos. So ngijena mawusu right. 1 2 Isandla emoyeni. Siqala 7 phezulu. Qala phansi. So phakama. Uzongikwatisa manje. Wos. 1 2 Ukujima abuse ukujima like kaningi lokujima ujima I feel like kumele ujime because when uyafuna and like ufuna ukuluza weight or something plus since mina ngibhema I think intuthu selila or angazi kwenzakalani mara like Noma so yi-1 wenze so mawuvuka ekuseni isikhathi sokucrave ama hoka pipe. Asi. Nayi hoka pipe yakho from namhlanje. Wos. 3 4 Wos. Asebenza kanjalo. Ngeke phela ungenzanga right bese ulokhu uzoyiphinqilikisa la. Angidlali phela la. Ho. 2 Yeah. 3 4 5 Yes. I-rehabilitation. 6 Nakho 7 Yes 8 Oh gijima style sase Durban deep. Wos. Some rehabilitate. Gijima shona khona. Usana kabusha namhlanje. Wos. Round number 3. Wos wokugcina. Funa 5. Wos. Round number 3. Lay number 3. Number 3. 2 more. 1 2 1 2 3 4 Yes 1 2 Pam. Wos Yabona u-strong wena. Wos Yeah. 1 2 1 2 good 1 2 1 2 Come on. Wos come Gerilla. Wos Amasan. Wos Who left to right? Wos Killer man. Wos From Pramfisher Wos to Durban. Wos Kulapho. Oh uyahleka kumnandi. Yeah. Isandla emoyeni. Izandla emoyeni. Balance ngaso le stomach. Yeah. Phakamise inyawo. Yeah, ibalance Yes, isesisini. kanjalo. See. Balance is in the stomach. Yes. 1 Wos 2 3 4 5 Asi. Ufuna 10. Wos. Phakama ufuna 10. Let's go. Siyaqada manje. Usuloku nje uDyo. Asi. Mangibona ajima ne bengijabulile ukuthi uzwa ipain ukuthi lento abayenzayo izomstopa ukuthi ayeke lezi zinto azenzayo. From the conversation to the training session, how do you feel? Khathele. So i-change iqala namhlanje. Uyazisola ngako konke lokho kwenzile. Nangu mama khomtshele. Uxole noxolo. Mama ngiyasola ngalezi zinto engizenzile. And ngiyaxolisa. Uzombonisa ngani ukuthi uyaxolisa from namhlanje?
uzomamela yonke into eshoyo. Mama, ikhona into embi oyenzayo kulomntwana angayithandi nawe uxolise on your behalf. Uyisho ngomlomo ukuthi nginokwenza so, ngenze so, nami ungixolele Thando. Ngivele ngithethise nje ngikhuluma amagama amabi kuwe. Nami ngicela ungixolele ngalokho. Angikuzayo kuwe. For manje ngifisa ukuthi sikwazi ukukhuluma soyi2. Ungithembe uze kimi siphile nje kamnandi. Okuya phambili ngizozama ukuthi ngibe umngane wakhe ukuthi sizoba right angangisabi nami akhuleke nje makanami akhulume yonke into sibe right sibe happy nje ngamanye ama family. Ngifuna ukuziqoqa ngibe disciplined because umama zamhetha like izinto engizenzayo mina. Siyabonga. Mocha Love channel 157 esingwana wathwenya. One and the only Israel Matseke Zulu, the ghetto professor, Chipima Orange. Angihambi ngiwani bathi izindala zombili. Phuthe manikiniki. 9 province. Sipaleleni sifoneleni. Danke bafethu, salute yenzani njalo Free State, Limpopo, KZN. Across the country sizofika lapho. Ngwana wathwenya. Ghetto professor General Potaski sambeni sekhaya ilanga lishonile.